Sanibona, phinde nginibingelele nje futhi namhlanje ngaleli ngamzuzu ngaleli hora. Sibonge Omnini Mandla wonke, ongikhona, owayekhona, ohlezi ekhona, omile ngunaphakade. Sibonge uNkulunkulu ongcwele, sibonge uNkulunkulu olothando, ongamandla, oyinsindiso, owugqozi, owukuphila, ongumyeni webafelokazi, onguyise wezintandane, ungukuthula exokozeleni, ungukukhanya ebumnyameni, uyiqiniso emangeni, ukudla endlaleni, uwamanzi enxaneni, uyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Udumo maluye kuye, omkhulu wesabekayo, othandekayo, ofanelekile ukubonga nokubatshaza ngaso sonke isikhathi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyabusa njalo ngezikhathi zonke. Sibonge nje uthando lukaBaba ohlala ekhaya ezulwini, lokubizwa ngabantwana bakhe. Sibonge umusa ngaphezu komusa asenzela wona njalo ubusuku nemini. uNkulunkulu uhlalela ukusibheka, uhlalela ukusibona, uhlalela ukusenzela zonke izinto. Umbuzo uthi thina ubusuku nemini sihlalela ukwenzani? Siya-relax-a, sibuka umabonakude, siyalala, siyavuka, siyadla, siyaphuza, senza zonke lezi zinto, senzani? Ngoba ngalenkathi ujoyina umbuso thizeni, ufana nomuntu ojoyina i-army. Azi ukuthi uma wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, usujoyina i-army, usungena empini nawe, udinga ezakho iy'khali nawe. Ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi uzodinga ukuthi uqale ufundise, uqale utshele, uqale uyalwe, but kuningi ozodinga ukuthi ukulahle khona uzoqonda ukuthi ngikuphi njengamanje, ngikiphi iposition njengamanje, futhi yini elindele kimina njengamanje. And uma usufundisekile ngazo zonke lezo zinto, awufundiseli ukuthi urelax, uhlale nazo nje zihlobise lapho njenge-PhD, bihlale lapho odongweni, kodwa uthole ukuthi umuntu akasebenzi, akenzi lutho. But konke ofundiswe kona ufundisela ukuthi ukusebenzise, wenze okuthize ukuze uzuze okuthize. Kanjalo sonke bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni sihlalela ukuthi senze okuthize ukuze sizuze okuthize. Uyavuka njalo ekuseni uyosebenza khona uzozuza isinkwa ekupheleni kwenyanga, khona uzophila, uthole amandla, uphinde wazi ukuthi uqhubeke nempilo, bese ulwela ukuthi uthole ukuthula, uthole injabulo. Ngaleyo ndlela silwela ukuthi sithole uKristu, sithole umbuso wezulu, ngoba uyena kuphela onalezo zinto zombili. Ngoba lapha emhlabeni sengifundile ukuthi the richest person akusiyena umuntu onemali egcwele ebhenki, kodwa umuntu onokuthula nenjabulo. So kukona konke ngaso sonke isikhathi okubalulekile okusemqoka ukuthi sazane noKristu njengenkosi nomsindisi, khona sizokuthola konke esikudingayo kuze ngemuva. Sesiphelile manje isikhathi sokuthi abantu baNkulunkulu sibe silandelana nezinto ekumele ngabe yilandela thina. Sesiphelile manje isikhathi sokuthi siluthekiswe, silahlekiswa, ngoba sinikezwe yonke into. We were provided yonke into singakazalwa ngisho ukuzalwa. Usho njalo uNkulunkulu encwadini kaJeremiya yokuqala ukuthi usesesiswini sikamama wakho sayihlule, ngakwazi, ngakungcwelisa, ngakwenza umprofeti. Mawucabanga uNkulunkulu mesho wonke lawo magama, wayengasho ukuthi ngase ngivele sengikulungiselele ukuthi uzophila kanjani, ngikulungiselele ukuthi uzodlala. Khumbula even nakuGenesis bantu baNkulunkulu ukuthi ngalenkathi singakafiki sonke lapha emhlabeni, engakadalwa ngisho umuntu, uNkulunkulu wayesevele secreateile ukuthi umuntu uzodlana, wa-create ukudla, wa-create imbewu, wa-create zonke izinto ukuthi okay, mntwana mase ngimbekele ensimini yase-Eden, ngizombeka ukuthi abe lesihlahla sama-aphula, adla ama-aphula azawadele ngendlela athanda ngayo, adle umanga, adle zonke lezi